Angubingelele ke umsakazi, ngibingelele namanazatha onyazo umhlaba wonke. Sibonga njengamanje umhlangano uphumule lapha emzini oyingcwele wasehomisi. Lapho khona ubaba mkhulu wayefika ashiye khona amakholwa la emesewela yedwa entabeni. uNkulunkulu wasenzela umusa ke nje basesiya naye eKhenana. Umhlangano njengamanje ungeneke lapha izolo. Bekoshawu 8 kuya ku9 wafika kumhlangano waphumula njengoba manje sisaphumuleke nje siphuma enkonzweni manje ka9 inkonzo yokuvuka. Sihlezi ke sinethezele silinde izwi lenkosi uNyazi. Cha baphila abantu akulimalanga umuntu, kumnandi nje bonke abantu bayatshantshamba kulo mhlangano omkhulu esikuwona. Akho igameko ezinzima, uNkulunkulu usithwalile wasipha imizimba emisha. Sihamba nje siyatetemuka semnandi, akekho nokhalayo noxhuga nonjani ngishisa likwazi sino100 siyatetemuka lapha egcikeni ngoba sikhonza uNyazi oluhle uNkulunkulu osibelethile ngomhlanje wakho banzi. Sihlezi ke njengamanje ke silawulwa yizwe livele ezulwini ukuthi kuzokwenzakala ngesikhathi kodwa njengamanje sisahlezi siphumule ngezwi lokuthe uNkulunkulu umhlangano uphumule lapha eHomisi. Lapho khona ubaba mkhulu efika ashiye khona ibandla lapha kusathiwa isebhedazitha awele yedwa ahamba entabeni kodwa wayesesizwela uShembe ukuthi nathi simlande njengoba sesihamba sesiyofika nathi eKhenana emzini oyingcwele. Umfundisi kuMadondo lo kuleli izwe endwedwe imshwadi. Cha, mina ngumshumela ucele phansi kwa eKhenana. Umuzi kuShembatha ngugade umuzi wasenkanyiseni Thempeli ogunjini. Kusukela nje liqalile uhambo mhla ka3 ekseni Ntathakusa kuze kube imanje. Cha salibona luluhle kakhulu. Akabi khona lutho nje sibona esaphazamisile. Abantu baNkulunkulu siyababona nabo bagcwele bayaphila bajabule. Njengamanje ke sila eHomisi sisadlula sibheke eKhenana. Kubukeka sekuseduze phambili kunala sisuka khona. Siyathemba kuShembe ngoba uNkulunkulu nje uthi uzosibeletha siye sifike ekhaya siphephile. Lusahamba kahle nje uhambo kanjena. Egameni nje labashumeli cha siyabonga. Sabona konke kukuhle ngathi uNkulunkulu ke angenza nje kuze kuyofika emaphethelweni kukuhle nje kanje singaphazamiseli lutho. Nelanga liyashisa ukuthi uShembe ubuya siphi umbrella endleleni. Mangabe lishisa kakhulu sithi igozolo siphumule abuyise iumbrella siqhubeke nendlela. Cha nje hayi siyabonga nje yonke into sayibona ihamba kahle. Ngiyabonga. Igama lami ngumhlengo nomusa wakaShembe. Walapha eNanda ethempelini ihlahla indlela ngiphethe umshumeli uSithole nomkhokheli wakalithuli. Cha ngithi nama ngifakazi ngithi hayi uhambo lwethu lonyaka la2023 luhle kakhulu sambe kahle. Sisukile ebuhleni sangena konkosi sihamba kahle. Sangena naseKhenana ethempeleni. Sihola uNyazi. Hayi asiyasakalibona okubi. Sibonga nobaba ukuthi nje usikwazile ukuthi asivile naselangeni. Sahlala engonweni ubaba walinde ukuthi ilanga lithi ukuthi ukwehla kancane sambe kahle njengamanje sisehomisi. Sihleli asakaboni ukubi sesilinde izwi nje lenkosi elizositshela ukuthi ke sisuka nini la siya eKhenana kodwa nje konke kusahamba kahle nobaba wethu futhi kuhle uright nje uyaphila. Sibonga nje uNkulunkulu usigcinile kulonyaka ukuthi asikhumbule asilobe nathi kulolu hambo lalonyaka siyazi ngoba sihamba sithanezela ukuthi nangonyaka ozayo futhi aphinde futhi ke asilobe. Ilokho nje engithi angikusho ngoba umthandazo omkhulu lo udlule yonke imithandazo ngoba sihamba la siyacela ngoba sazi noma ngonyaka ozayo uphinde usubone noma ngeke usuboneni ngoba sihambe kule ndlela sihamba sithandaza sicela uNkulunkulu sasiphinda sikhumbule nangonyaka ozayo siyibone le ntaba yaseKhenana engcwele. Ngiyabonga kakhulu. Lo khulumayo inkosi uhlabisa kwahlabisa indawo ezweni saseMatshamnyama. Bekuhambo lokuqala lolu la 2023 ukufika kwami bengitshela ukuthi kuzoba uhambo olunzima. Cha kanti anginjalo. Usawuhambo oluhle kakhulu. Njengamanje sesihomisi cha
Ngokuzizwa nje emzimbeni wami ngisekahle ukuthi ngingaqhubeka nohambo ngize ngiyofika eKhenana. Uhambo lwalonyaka ngilibona luhambo olukhulu, unyaka nonyaka liyakhula. Lolu lukhulu kakhulu ukwedlula unyaka odlule. Cha sihamba kahle ngoba nenkosi yethu khona la kumnandi nje, nabantu bayaphila, ayikho inkinga. Siyayibongela ke kakhulu ukuba sibe nalolu hambo kulonyaka omusha. uNkulunkulu akavumile ukuthi siphile sibe khona, kumnandi kakhulu. Senzeleke ukuthi ke masikhuluma ngemfonyo ukuthi ngoba sibaningi, njengoba sibaningi nje kuyezwa izigi ziyezwakala ukuthi isifo umashabhuqe ukhona. Manje ke yasivuma ke inkosi yethu unyazi lwezulu ukuthi sifake ifonyo senze ukuyivikela nje, ngoba nangale kweCovid umkhuhlane nje uyathathelwana. Njengoba sihlangene sisonke nje, hayi sithokoza kakhulu nje, kuhamba kahle konke. Mhlanje umhla ka4 silapha eHomisi emzini wenkosi enkulu unyazi lwezulu. Umuzi ke lo owabekwa ubabamkhulu, unamagama amabili ke lo muzi. Elokuqala yiHomisi, elesibili iBedazitha. Lo muzi ke ubabamkhulu ufikele emzini wakwaHlophe kwabhekuphiwa nakhuya lapha ya ezansi. Wawulapho lo muzi usuwakhuphuka ke lo muzi isiyakhile ke simningi omunye nanku nje lapha ngemuva. Uma emsusa kubabamkhulu uHlophe ebekubhombela isitimela samampondo umbeke lapha kulo muzi, wamnika le ndawo, wakha kubabamkhulu khona la kwayinkosi ilanga, yahlala la kwayinkosi inyanga yezulu, yahlala la. Inyanga yezulu ke ibisuthutha lo muzi yasubeka lapha phezulu. Kodwa ukufika kwawo lapha phezulu kugcine sekungena inkosi uthi ngokhona. Inkosi yayifika ibhanoyi layo, inkosi inyanga yezulu lime lapha ya. Uma kuthiwa ke iseBedazitha noma singenawo umlando ngegama elithi Homisi, kodwa makukhulunywa ngeBedazitha kwakuney'nsizwa ezayihlasela ubabamkhulu khona lapha. Ubabamkhulu ehleli kulo muzi, zafika lezi insizwa iphethe izikhali, zafike zakhathala seyiphambi kababamkhulu. Wayesethi ubabamkhulu kuseBedazitha lapha kulo around osekuhlala intombi khona, amakhosazane. Kwakunendlu lapho ubabamkhulu ayeyakhile, kwakuthi makusuka ekuphakameni kufike kushiwa imithwalo khona, bese yahamba ubabamkhulu nabantu bakhe beye enhlangakazi phesheya beyokwakha amadokodo, bese beyabuya bezolanda lemithwalo. Kuney'ndawo ke futhi lapha ubabamkhulu ayethandaza kuzo khona, lapha kwakunomsenge ayethandaza kuwo. Nakhona lapha naphesheya kwakunesihlahla ubabamkhulu okwakuyisiguqo sakhe. Iwona umlando esinawo wakulomuze esibuthise khona namhlanje. Njoba nibona nje kukuhle kudelile, kusahamba lapho emlandweni uthi ubabamkhulu wafikela kulo muzi. Okwathi ngomunye unyaka inkosi inyanga yezulu yayisiphathwa ukudunguzela, isencane yaphathwa ukudunguzela kwesisu. Wayeseyithatha ubabamkhulu eseyoyibhabhadisa komunye umfulo ongale okuthiwa uNodunga. Lapho ke inkosi ilanga, ngoba siyawuza umlando ukuthi babengahlukaniswa, ayisithi inkosi ilanga ngeke isale kumne wabo, base behamba ke inkosi umqalo wendlela yafike yababhabhadisa khona kulo mfula okuthiwa uNodunga. Igama lami ngumhlakanipho wakwaHlophe, ebukhosini bakwaHlophe khona kulelizwe. Ngihambile Nkosi yami, noma bekunzima iy'nyawo zami besengathi ama-crocs, kodwa ngihambile ngaze ngafika, bekumnandi. Ngiyacela futhi uNkulunkulu angiphe amanye amandla okuqhubekela phambili ngize ngifinyelele eKhenana. Ngama kaNdlovu, ngisuka eMaritzburg kwaSwayimani. Ethempelini eMseni eliphethe uMshumayeli Ndlovu nomkhokheli uNdlovu. Nginabafowethu ababukeka besane energy. Kade ngihamba phansi.
Okay, igama? Hayi igama usisanda khoma. Ithempeli sethembezini. Thembezini. Thembezini lokhulelwa. Yeah. ePhoenix. Alright. Yeah, above. Oh, mina unhlanhla ngisuke enkanyisweni Thempeli, Phoenix. Hayi mina nguphumlano wahlongwane bafo nami ngisuke enkanyisweni Thempeli ePhoenix. So njengoba nila uhambeni nje niluzo kanjani uhambo usuke ebuhlenze ezofika la? Lusu right first. Hayi ukho right. Belu right kakhulu. Kodwa ngathi lude kakhulu lo manje. Lude. Hayi belude kakhulu hey. Kodwa kumnandi uhambeni sahloniphana. Akukahle nje ihomisi kusesala. Hayi sakhona Sakhona sayibambile uyabona. Energy khona nje. Energy khona kudinyiwe. Usazofika phezulu. Uzofika. Ayikhenya. Hayi no Amandla enkosi ushembe Nyazi lezulu. Amen. Siyabonga. Siyabonga kubonga thina ba. Ngiyanibingelela abantwana benkosi. Cha umsebenzi mkhulu kakhulu futhi wandile. Masiphuma emzini omkhulu wasePhleni bamaNazaretha. Sihambe kahle noThixo wethu wasihola nasendleleni asibonanga lutho usizi. Sibona ubuhle saze sazongena eHomisi. Wayesethi asiphumule usuku lonke la namhlanje. Kodwa sikubonga kakhulu asicelele kona. Wathi ucela ukuthi singabi namabotho enyaweni. Sindize njengokhozi. Sibone kunjalo ngoba kukholuthe esulibonile olike lusixake eminyakeni yonke sifike la sifika khona sekubhlungu inyawo kodwa namhlanje cha siphilile nje siyasina ngoba sibamnandi. Ngiyabonga. Mina ngusibongiseni ngwambatha emsinga. Njengoba silapha nje sisendaweni sibona ubuningi babantu no nendlela uNkulunkulu ameme ngabantwana bakhe. Nanokuthi ke njengoba sila kuvuleleka ezinye izinto ukuthi abantu bakwazi ukuthola okuya ngasethunjini. Ukwazi ke noxosha igade ekhaya baba. Ungathi nje mhlambe ukubonga ngoba phela fanele egcineni fanele simbonge ushembe ngoba uyena wenze yonke le. Engakusho ukuthi uNkulunkulu kumele simbonge ngoba wasibonisa into okhokho bethu abangazange bayibona. Kuyinhlanhla futhi engandele mona. Okwethu nje ukuthi sesimbonile uNkulunkulu kufanele siphathe kahle bese senza akasifundisa khona. Ngiyathokoza mfethu. Siphekela amaNazaretha ingcwele onyasi. Sise homes. Yebo. Hlanganiso unyasi lwezulu. Thina singumngenhla wonyasi. Unyasi lwezulu ke laselathi asiphekele umhlangano lapho uzofikulale khona uzungalambi abantu bakhe. Yebo. Umama Mahlaba wase emsinga emzimoya emachunweni. Yeah. Kumkhokheli uMadlamini wakaZaca ethempelini lasemdubuzweni eMoyiriva. Yebo. Yebo siyabonga unyazo lusikhiphile. Amen. Ngumagabuza Khumalo ethempelini lase Sunshine ethanda umusa eMnambithi. Siyabonga. Ngusanele Sibiya mina, udokotela uSanele Sibiya, ngisuka eMadadeni Hospital esezweni laseNewcastle. SingamaNazaretha ke asePhleni ngaphansi konyazi lezulu. Sibone isidingo sokuthi sibe khona as abantu abama health professionals abasuka ke indawo ngeindawo kunokuthi si-invite abantu mhlambe bakahulumeni sigcine siyekisa abantu imisebenzi yabo sithi abeze bezosilekelela. Yebo ke ugovernment uyakwazi ukuthi esilekelele ngeclinic ekhona la eseduze yaseNdwedwe nenye futhi yaseMantobela. So isidingo ekade sisikhulu esasenza ukuthi sithathe inxexheba noma initiative yokuthi size sizolekelela
sibingelela abantu basohambeni ngoba uhambo lisuka ebuhleni luhamba luze liyofika eKhenana uhambo lude kakhulu endleleni abantu bayawa abanye banamahlala khona ama BP ondaba zoshukela indaba zesifo sokuwa no asthma nezinye so lezo zifo lezo ziyabavuka abantu ngendlela so uNkulunkulu ke wathi ngelinye ilanga uyothi becabanga into esegumbini kodwa ziyoba khona izingane eziyokwazi ukucabanga into ayicabangayo so siyacabanga ukuthi uNkulunkulu siphele omusa naleyo nhlanhle njalo ukuthi sicabange into akayifisayo sahamba ke sayokhuleka ngaphakathi kubaba ukuthi sicela ukuthi sibe neclinic ezoba sohambeni wavuma ke khona kudokotela ke wethu omkhulu osiphethe uDr Mayaba akekho ke njengamanje kodwa uyishila i-team benzayo it's composed of odokotela amanesi ngokuhlukana kwawo nabanye ke abama students ngoba bayabona ukuthi sikhona ngempela isidingo sokuthi sikwazi ukulekelela uhambo ngoba manje ukuwa komuntu efa ohambeni akulimali nakuphela nomndeni wakhe kodwa negama likaNkulunkulu wethu bazothupha uNkulunkulu wabo so sifuna ukugqiba lezo zinto ezifana nalezo ama ambulance ke ubaba wasithengela akhona nje ngikhuluma ukuthi mhlambe mabili nezinye ke imoto futhi akayikhiphayo udiesel wakhe ama Nazareth lapho awakaze mhlambe kuthiwe simemezela iclinic ukuthi kube khona imedication iqhamuka emaphoketheni ethu iqhamuka kubantu abadonatayo kodwa futhi no petrol futhi uqhamuka emaphoketheni ethu nasemaphoketheni abantu abadonatayo so ngoba leli bandla lelakusile ibandla elixhasiwe kakhulu kodwa mangase kube khona abantu bezempilo noma mhlambe from outside abangafisa ukuthi besilekelele singakujabulela lokho kungaba human resource kungaba ama resources futhi ukuthi sikwazi ukusebenza especially izinto ezifana namaphilisi izinto ezifana nama rap izinto ezifana mhlambe nama drip ngoba manje khona umuntu oyaye ewe la kudingala ukuthi asimfake idrip manje ukuze save impilo yakhe so ulwazi sinalo but insiza kusebenza sinazo so ke esikubongayo uNkulunkulu ukuthi esinikeze lelo thuba lelo uyazi ke sikhulekile kuyena wasinikeza isibusiso nje bakusebenzeka nje ulayini mude la since sisebenze kusukela ekhaya ebuhleni abantu abalimalayo sibonga nomasipala wasendwedwe noma nelokhunjana neclinic yakhona ngoba basilekelele kakhulu mawukuthi khona umuntu onenkinga sebagijimisa ngama ambulance kababa sibayise khona bakhona bafethu abasidrivelayo abawodokotela no nurse futhi ezwele uma sesingapha sebagijimisa sibayise lokhunjeni eMantobela ngikhuluma nje kukhona abantu esesibalekelelile and imindeni yabo iyathokoza so sithi ke bafowethu asibambeni ilokho nje sikusebenzayo thina esethi sibusiso sila ngiyabonga kakhulu sanibonani igama lami ngusanda ngokwaNdlovu kwale kwamhlebe yalengana namhlanje sisohambweni noma lingaqala namhlanje luqale izolo sisulapha esuka khona ebuhleni bama Nazaretha silibangise eKhenana njengoba nisibona nje sila eHomies hayi kubi ngempela kunzima ngempela einyawo kubi noma ushembeshilo wathi sifaka amabhandishi sangamlalela kodwa ke sibonga nje ukuthi sisakwazi ukuthi sihambe nenyawo noma zibhlungu kodwa khona sibheke kuphi entabeni ezincele eKhenana sihola unyazi lezona sicela lusole njalo ke kube kuhle konke sikwazi ukufika nemndeni yakithi ngiyabonga mkhulu igama ngumondlo kaNdlovu ngumshana kaNdwandwe ngibabaza ubuhle bomhlangano lokho esiphume izolo emzini wasebuhleni sihamba noThixo wethu unyazi lwezulu sihamba kahle phansi ngoba usiyalile kungena umdedelo wathi asowafaka amabhandishi ngoba ngeke indlu uyipheshe iconsi sivele ivuze wasesinathi silungiselele ngamabhandishi ngiyababaza kakhulu ngathi ngaphinde sithwala uThixo nje wasophuma manje njoba eshile izolo lethi sizophuma namhlanje esilibheke sentabeni yomhlangano eKhenana ngithi ngiyabonga kakhulu sanibonani igama lami nguhlengiwe Simangelo kaLthuli ngiqhamuka endwedwe eMthebeni laze laluhlunyaze muhle uNkulunkulu wethu bafethu suke ebuhleni ngeenyawo zethu sahamba saze sazofika eHomies sihleli nje manje eHomies silindizwe kumnandi ukuhamba noThixo ngiyabonga